But what about the role of present fathers? Because I think ukuthi ubaba okhona, not the role mhlambe impact ukuthi ubaba maye khona enganeni ikhula manje bese there are present fathers in emakhaya, but to find out that ubaba is only there ngokuthi ukhona ngokwesiko, but emotionally ngoba ingane into edinga kakhulu mfethu, but ine impact enkulu mfethu, because abantu bahlala emgwaqweni because of absent fathers. Impilo zabantu ziyashintsha because of us singabibike empilweni zabantu. It's got huge impact. What do you think what do you think about a stepfather nje, uba a step parent or uba a step dad? What do you think? Ngoba ngiyangibona a lot of people struggle with leyo nto, mhlawumbe let's say uthandana no single mother, yabo, or automatically you step dad, yabo. No mfethu, asiqala kuzoba into nje emnandi esiyenzayo everyday lena for everyone kodwa esekhaya, yabo, sizenzela thina but also siyenzela abantu abasekhaya. Yeah, so bafethu, just to introduce the show, igama le show iKings Unplugged. So the purpose of the show, sihlalile nje siyamajita sathi we want to introduce ishow la khona esosiyamajita ke sihlangane sikhulume ngezinto ezithinta sithina siyabantu besilisa. Uyazi ukuthi kuye kuthiwa indoda ayikhala ngithi kunjalo impela mfethu, kunjalo impela. So lana sizokhala ke siyamadoda sizokhala. This is the space for everyone where we can come, be emotionally, sibe happy, but ithina nje siyamajita, sharing our own stories, sharing our own experiences, sharing all the zinto ezis-impactayo. Ziningi ezinye izinto ezenziwa abantu besilisa right now ku-trend indaba ze-GBV. So we need to understand lezo zinto ukuthi why abantu besilisa senza into njengalezo, impact yazo nayo yonke leyo nto leyo. But so, before singene into details, mhlawumbe si-introduce, then we can start. I think the main topic yethu yanamhlanje just ku-episode 1 wethu la khona siqala kwi-Kings Unplugged. How do you say it, my brother? I have. Let me listen now. I don't know what happened, but like, ngoba khona unknown kuphela nje lapha yana. Ucameraman wethu bafethu unknown ubingelele. Indoda engaziwa ayifuni ngisho ukukhuluma. Well, soon uzoba known ngoba sombeka la in front. Sizombeka la i-company yethu esiphotografelayo unknown photography, so unknown behind the cameras lapha yana. So mfethu awu-introduce ubani kanjani nje just ukuthi abantu bakubone bakwazi. Yeah, so mina mfethu ngusiphe sihle igama lami. Yabo, so I'm an aspiring entrepreneur. Yabo, I love sports. I love to read. I love to learn. Yabo, I'm a long life learner. So izinto engithanda ukuzenza nje lezo. So I love business. I like helping people. So that's who I am, Fethu. Yeah, during my free time, umuntu othanda ibhola ke, othanda sports, different kind of sports. Yeah, whether it's UFC, basketball, soccer, rugby, whatever. So yeah. Yeah, mina ngusipha wakazona. Sho siyalinka nawe kwibhola because nami ibhola ngiyalithanda, ngeke ngalicoacha, ngiyalibuka. Abantu manje enginothisa ngazi noma umuntu usemdala seqala uba mdala yini. Yazi manje angisekho attached like before. Kudala bengiba nenkinga ithi mina mayiluzi. Amase ngiyabuka siluze akusafani. Yeah, I think it comes with time ngoba I mean nami I was like that at some point where if itim yami lose I will cry, I will get into arguments nabanye abantu abasupport ama team, but as you get older Fethu you gain lento to emotional intelligence, like we are just versus lose or win. So whether we lose or win, I still favor my team. But I love Ipola for entertainment. So I love Ipola for entertainment. I love ngoba story esingascriptiwe what ngenzeka noma yini ngama minutes ambalwa. Yeah, bona
Yeah, so yeah, njengoba sishilo i-show yethu is just to look at us as men. So ngenxa yokuthi besenza i-show enye lana kwi-channel yethu ebizwa ngokuthi Homeless, sibone kunegap enkulu. Abantu abaningi besiba interviewa kuleya show leyana ukuthi mangabe ukhuluma nabo ubabuza ukuthi bafike kanjani emgwaqeni, uthola ukuthi most yabo izokutshela ukuthi ayi ubaba was not there, if my father was there. Then ngabona ukuthi yazi kunegap enkulu ekhona kuthina ezimene okufanele siyidlale ukuze kushintshe impilo zeingane zethu esizalayo. Nabanye uthola ukuthi baku age group yethu uthola ukuthi impilo zabo yishintshile ngenxa yobaba abakhona noma bangeke empilweni zabo, yabo lonto. So that's why namhlanje topic engithe asiqale ngayo mhlambe kwi-Kings Unplugged. Ake sibukeni i-fatherhood. According to you, i-fatherhood yini? Yeah, Mr. Mancinza, I think fatherhood, it's mostly being a father, obviously. Ngoba, I mean, ungena kwi-fatherhood, the moment, I mean, uba nengane, that's the journey of fatherhood. It begins there. But at the same time, I would like to think of fatherhood not only about having a biological son or biological daughter. I think fatherhood, it's something that comes from the heart, if I may say. It's something that comes from the heart. Ngoba ungaba a father figure without having a child, or if I may say. So it's not basic. It's not based on having a kid ukuthi ungene kwi-fatherhood, ngoba ukhumbule thina sabantu sinalento ukuthi it takes a village to raise a child. So regardless ukuthi wena you're raising your own child or you're raising your brothers, I think from the young age abayiqala lapha i-fatherhood, mhlawumbe sabancane they take care of their siblings, not because they like to, but mhlawumbe their circumstances, and they learn from there. Yabo, they're like, hey, mina, I play this role. Kwabashana bami, yabo. Yeah. So if fatherhood, It's broad. It's broad. Yeah. You can't just yabo we once you waba nengane, that's fatherhood. I think it's broad. If it's fatherhood. Broad, yeah. But into figure be challenge there are people who play a role yokuba obaba einganeni abayizalayo abangayizali njengobusho ukuthi isuka ngaphakathi lento, but manje kuba ne challenge uthola ukuthi umuntu unengane ke manje but akasayidlali le role yokuthi abe ubaba kulengane, yabo lonto. So ake sibukeni la sale ngama biological father. What do you think I role yabo enganeni umuntu mayezala? Because idathe ngiyifunda engayifunda recently ukuthi khona into thina besiyithatha, I think siyithatha for granted, ukuthi umuntu mayeba nengane usually we assume ukuthi umama okufanele ayithathe over. So I was reading like kuthiwa khona kahle kahle ubaba kufanele bekhona close to ingane from birth, especially the most important one until first 24 months. Lathi nisuke siyitshela ukuthi ingane ayikazi lutho, ayiboni, kanti that is where ingane icreator ibond kakhulu nabazali bayo, yabo lo. So manje thina ngenxa ukuthi omama in most cases ibona abasobe be closer to ingane, and thina futhi suke sketch up in that case ngoba kumbula umama already usebondile nalengane kulo 9 months ehleli naye sesiswini. She's already bonding. Uyabonda ngesikhathi give birth. Sure. Then when already you are behind, so then we also stay away now from the child. Ekubeni ngabe siyaqala manje siya catch up from ingane izalwa, especially this first 2 months, for the first 24 months. So kuvela kube ne-impact enkulu nala khona ukuthi ingane sizothi iyaqamba iyahlakanipha, then ubaba is not there. Yabo lo. I like your question yakho ngoba esabantu thina mawuthatha ukubheka, if umama ekuyiwadi mhlambe kufanele azale, kunalento okuthiwa hey indoda ayifunakala eduze, yabo fanele kube omama kuphela abazoba present ngaleso sikhathi, yabo.
yabo. So I think sabantu sinaleyo belief ukuthi into ekanjalo into yabantu abesifazane, but angibasoli abantu abamnyama ngoba asiyazi biological or psychological what yakhona. Sina sazi ukuthi nje hey indoda isondile, indoda maye lapho mhlawumbe kuzowenza something superstition yabo. Aba superstition emakhaya, mina ngikhulele emakhaya, ubethe umuntu uthola ukuthi umuntu ubelethele ekhaya, la hleli khona nengane in those first few days or first few weeks, kuthiwa nje umuntu wesilisa kangeni at all. Yabona, I don't know where the thing comes from. I think it's the lack of knowledge for it ngoba that's a scientific thing. It's a scientific term, a research, and back in the days besinganazi izinto ezikanjalo. So I think it's a lack of knowledge from our people. Yazi ngicabanga ngicathi angithi abantu bakudala abanye bebesebenzisa imithi. Because yakhumbula ukuthi ingane lihlezi igcotshwa lezinto la, yabona ngoba unokhakhayo ukhakhayo lulu. So ngicabanga ukuthi mhlawumbe abanye abantu uzothola ukuthi umuntu uzohamba aye la khona asebenzisa umuthi abuye mhlawumbe I think they were thinking around those lines ngoba usebenzisa mhlawumbe izinto ezi strong. So ingane can not mhlawumbe ilokho, that's the only thing that makes sense. But there was a reason definitely, but you might not know. Because ngicabanga manje ukuthi we always talk about the impact of which I think we can talk about later of absent fathers enganeni. But what about the role of present fathers? Because I think ukuthi ubaba okhona, not the role mhlambe impact ukuthi ubaba maye khona enganeni ikhula manje ngithi siyaqala umfana, especially makuthi umfana noma ngabe umfana noma intombazana, makuthi ubaba is there. I'm trying to think ukuthi yipi impact yini eyenzekalayo differently kulengane, because you understand manje there's a lot of single parent and abanye abantu bakubona kunormal ukuthi umuntu akhulise ingane yedwa, yabo lo. But now I'm trying to think ukuthi what is this thing that this father does by being there enganeni yakhe, especially eyakhe. I think into eyenzeka kwingane, first of all, if you have a father that is present, is that your father usually teaches you things. You learn from your father. You see how your father loves your mom. Leo bond abanayo, those arguments ababanayo, you learn from them now. So it teaches you that. Number two, it teaches you to have discipline and control. And by that, ngoba phela ubaba makhona ubaba, obviously there are rules that you have to follow like yabo. Ngeke wenze noma kanjani, ngeke uphendule uma wakhe noma kanjani makhona ubaba. So ubaba creates a lot of things. Mangabe ekho. Yalana ukuthi mama baba nawo ama rules. But I think ukuthi kwesinye isikhathi, I'm not sure if this is scientific or not, but mama kwesinye isikhathi baba too soft enganeni. So then ingane iba naleyo lininzi manje ukuthi they can get away with a lot of things. Kanti kuba khona kwababa kwesinye isikhathi kuyasiza, because baba mangabe ethi isikhathi sokuthi ngiyalivala isango, in most cases ingane ziya obey leyo nto. And naye futhi mangabe ukuthi ubaba ofem, because bakhona no baba nabo thola ukuthi ba softinyana einganeni. So ukuba khona kwababa kuyasiza in terms of that, because kulabantu ade ngikhuluma nabo nje bade ngisho ukuthi kwi podcast yethu le homeless people bebesho kanjalo ukuthi uma ube khona, but there was a time la khona uma ethi mayengitshela izinto ngingayinakho, ngiyazi uma ngeke azangishaye uma uzogcina ngokuthetha, yabo leyo nto. And also ubaba especially ingane mayisencane kunendlela, because ukubona ukuthi sina makudlala nengane wenza njani ingane, uyayithatha uyiphose phezulu. Even i-confidence ne-fear iyaphuma enganeni, because sina we play with kids roughly kancane, yabo lo nto. Siphuma siyodlala naye eminyango, siyayijaha, siyayiqukula, siyayiphosa. So ezinye izinto lezi ibond yababa neka mama ihlukile. Yababa inalobo toughness, yabo lo nto. Eka mama is-soft. You need both these things ukuze ingane ikhule kahle. But ngesikhathi kulekho godwa, then ingane
kungenzeka it's not like ukuthi zonke izingane ezikhuliswe yi-single parent either ubaba nomama they won't come right, but uma ngabe kuleka one, that is where now the problem starts. Yabo, so kubalekile ukuthi si understand ukuthi there's a huge impact uma ngabe sikhona. There's a huge things esiyi-introduce-ayo ey'nganeni for being there. Yeah, njengoba ngishilo ukuthi ukuba khona baba first of all ukukunika i-protection. Imagine usemgaqweni ndlala ibhola mase kufika umfana omdala akushaye omdala njenginawe yaba ngisho umuntu enikwe ibutho elilodwa umuntu okushiya ngegap nje ngempela akushaye o akuthathe kancane yabo uzungeke ugijima manje uyotshela uma wakho. Yeah, I mean especially uma umfana ngoba noma ungamtshela uma wakho uma kuzowenzani uzobuya uzonyusa iziketi la. So kanti bayazi nalabo bafana uthi mawukhona usipha uzohamba uyotshela ubaba wakhe yabo, and ubaba wakhe ubaba ibhubesi phela fanele liphuma ibhubesi sicaca ukuthi yabo. Yeah, so ubaba udlala ama roles amaningi ekhaya. But another thing engeke nginotice, there are present fathers in emakhaya, but to find out that ubaba is only there ngokuthi ukhona ngokwesiqu, but emotionally ngoba ingane into edinga kakhulu mfethu, ngiyakubona lokho womthetho nani versus izinto ongazenza lezo, but it doesn't mean ukuthi egcineni ingane izophuma ibe better than ingane yamakhelwane noma kanjani. Ingane idinga kuphela umama uyanecha wena, umama uyanecha unika nothando. Ingane idinga uthando ne-guidance ne-support ukuthi yenze sure ukuthi leyo nto eyithandayo angisho ukuthi into yonke into eyifunayo iyayithola, but uyafacilitate kahle as a parent ukuthi okay mayifunda ingane ngiyazi ukuthi okay mhlambe ifunda nge-laptop or i-iPad or whatever, ngiyakwazi ukwenza ukuthola lokho khona kuzoba lula nakuyona ukuthi ifunde igqugquzeleke ukuthi esikoleni yabo. Because enye into ngicabanga ke manje ile I think yazi ukuthi masingaphuma singene emall nje uma uthi ubona umuntu ohamba nengane bese uyambuza ukuthi usathandana nobaba wengane yakhe, I think more than 75% will say nah. 90. I think that Yeah. more than 70, 80, 90 no 90% will say no. So manje enye into ebengiphazilisha manje ukuthi before discussing ama impact ke manje ama absent father and stuff, why are fathers living? Why singadlali kulala relationship, especially now? Angazi kufanele ngabe kulula ukuyeka umuntu mayengakabi nangane because there is no attachment, but manje kubuke ngazuthi abantu abahlukani mabesayijolela nje bebodwa, but as soon as kuba nengane eintroducekayo kwe relationship then abantu go the separate ways. So kahle first in my opinion ngendlela engiobserve ngayo around ama surroundings ami na ezinye indawo nje mfethu kahle people they choose to have kids ngobani because ngathini people they choose to have kids with abantu abangekho in love with them yabo lesikhathi samanje. Do you think they choose or they happen to have kids? Because uma ngasingaba honest nje sineyingane sonke la, did you plan to have your kids lawo nawo njengamanje? Did you choose ukuthi okay ngifuna ukuba nengane nalo sisi, or it happened? Because that's another thing. I think futhi again mawungaya kuba bonke abantu futhi ubabuza ukuthi was this child ohamba nayo planned? How many percent unknown? We say 98. Abangathi ukuthi this was planned. 99. Abangathi was unplanned. No, but it doesn't mean ukuthi ke akufanele ingane uyiplane. No. Isikhathi esiningi we always assume as abantu besilisa ukuthi hayi ukuhlela abantu besifazane lokho yabo. Ekugcineni mawuthatha ukubheka lawo bantu, like for instance I have friends or people I know ababe nezingane because of societal pressures yabo, not because
they love the person, they end up having a child ngokuthi hey mhlambe mina ngimdala mhlambe ubhuti wami usenengane, or all of my friends they have kids manje, I'm the only khona one umuntu left. wenza leyo nto. Fethu, there's plenty. If you can go out there, there's plenty people who are having children because of peer pressure. Yeah. Because ontanga babo sebenengane. But So and another thing, abantu baba nengane with people, they end up having ingane nabantu that they can laba ababa nama ne sex nabo easily. yeah. Labantu ababa nama sexual relationship nabo, Yes. not abantu ababa ne ngoba ukhumbule mfethu yabo ingane kuqala, the reason why isisho sasithi sex before marriage, I mean marriage before sex, excuse me about that, it was marriage before sex. It wasn't just because kakuyinte godly or it was something immaculate. No, it was something that had to do with having children. Ngoba if unenhloso nomuntu mthathe, build a home, then iba nengane kwinto established, yabo. Yeah. But ngokuthini leyo nto ehamba yagcina ingasalandelwa, abantu bagcina sebenengane nasemakhaya accepteka lokho. Yabo, abazali manje baya-accepta lokho, it's a norm manje uthi ingane intombazane So umfana. ukusummarize ukuthi manje isizathu sokuthi because ngifuna ukunderstand ukuthi ama single parents especially or amantombazane ukuthi why ekhulisa izingane zodwa thina singekho. So it's because ngibe nengane nomuntu ngenxa ye-peer pressure, ngibe nengane Esine sexual relationship. oh because wena umuntu obengikwazi ukuthi ngikuthole kalula. Yeah, available kalula. Yeah, now mase unengane sengiyaqala manje sengiyabona ukuthi sengumthwalo. Kushuthi isingasho ukuthi into eyiphutha. Iphutha. Bethi mina siyazenzela mina. Yeah. Kwavela ingane, yabo. But both sides, I think both sides angeke ngiblame amajita. I think nabo sisi fethu they need to play a role yokuyi-protecta nabo ngoba ayikho into eyenzeka at gunpoint. So I think nabo sisi fethu kumele bayi-protecte nabo, like ungabi cheap, ungabi easy. Umfana afana atshengisa inhloso ngawo. If unenhloso nami, okay ngiyakubona lokho uyangigoqa, uyalalisa ulimi kamnandi, but ngifuna ukubona ukuthi mina how far or how deep lolu thando leli. Mawuthi ngimthanda ngempela, let me involve my parents, now involve your parents, then asiyenze ibe official. Singayenzeli emakhoneni. But still noma ngathi official kanjalo, mangabe ukuthi beningathandani noma inhloso, I think phela uzombona lapho umfana ongayimisele ngayo. Oh usho wena before kube khona ingane. Before kube khona ingane. Oh but I'm saying ke ngisho mathiwa ngiqale kanjalo. Ngingasho ukuthi mhlawumbe uya young. Yabo lonto. Ugeli usabukeka emuhle efresh, nami mhlawumbe ngiseyingane ngathi sine potential. Sure. But as soon as kuba khona ingane kubula manje sekuqala sekunento ezodala i-conflict. Yabo because kuhlukile manjola with nothing in bindayo. So leyo nto leyo izogcina ilide kuyona ukuthi abantu bahlukane because abantu bahlukana sebeshadile, we know that ukuthi abantu kuphela 5 years 10 years abantu beshadile bahlukane yabo. So I don't know ukuthi but in impact enkulu because abantu bahlala emgwaqeni because of absent fathers. Impilo zabantu ziyashintsha because of us singabe bike empilweni zabantu. It's got huge impact. Abanye psychological uthola umuntu right right empilweni but mentally akekho right ngenxa yokuthi kunale gap and kuba worse ngoba khona abanye abazali uthola ukuthi mangabe ukuthi ingxabano benkulu between yena nobaba wengane uzogcina engasamkhulumisa ubaba wengane noma ingane engasafunda ukuthi izimazi ubaba at all. Imagine you are growing up, you know ukuthi nobaba but mawubuza uma wakho uzokutshela uzovelethi why are you asking me, yabo adinwe because akafuna ukukhuluma nangaye ngenxa ukuthi yena uyazi ukuthi kwenzakalani between them but you were not there. So leyo nto mentally or psychological so ukuthi iyakudle yakushaya abantu bakubona u-right uspan u-grand but iyakushaya. Yeah. Before the answer is your question, one last thing engikhohlwe kuyi-eda la kwabantu abanobudlelwane ababa nengane kodwa they end up splitting.
khona uthola ukuthi khona iside elilodwa elithandayo khona elinye elingathandi and mhlambe lo munye fails to see that and omunye umuntu okwabe nalento ukuthi if siba nengane mhlambe I can save this love or whatever. Yeah. So omunye umuntu uyakwazi ukufuna ukushaya ngetrap ngengane ngawo umuntu wesilisa ngawo umuntu wesifazane futhi lento both sides ngoba umuntu wesifazane akakuzalela ingane ngoba etshela ukuthi mhlawumbe you love him more mhlawumbe noma uzohlala yabo uzohlala o nami ngumchita ngithi athi ngimbambe ngomntwana yabo leyo so enye into kufanele siyibuke naleyo ukuthi iyenzeka le nto so never try to save a relationship ngokuthi umuntu umzalele ingane ngoba ekugcineni umuntu ezokushiya uzokushiya umuntu ozosafarisha ingane mfethu because impact mfethu inkulu and it's very very big einganeni manje lezi ezikhulayo and I don't know ukuthi kuzokwenzakalani because thina asicabangeli ingane thina mangenza decision especially now that abantu besifazane nabo sebe stable abantu besifazane basebenza kahle yabo lo so kulula nakuyena ukuthi enze decision because uyazi ukuthi even financial akakudingi nami kulula ukuthi ngenze decision because I think ukuthi mhlawumbe uzoncenga for whatever reason so manje we don't think ukuthi uma ngabe kwenzeka lama breakups impact izoba ngakanani enganeni. Yeah, but ekugcineni ingane iyona esafarishayo. Iyona esafarishayo ngama decisions enziwe ama party wo2, yabo. But at the end of the day I always think ukuthi mangibuka umuntu osemgaqweni asebenzise lento ukuthi it's because of my parents, because of the separation of my parents army, or it's because I never got my angimazi baba wami uthando lababa ngilazi yabo. I think mina loco it's not like mina personally I was raised by a single mom. Mina my pops passed away when I was still young yabo. But I didn't use that as an excuse ukuthi yabo manje ngoba ithama likho kushuthi manje nami kufanele. I think mina what it gave me freedom ukuthi yazini I'm independent manje I can not ukuthi ngangithi ngiyajabulela but indlela okwenzeka ngami mina ngabona I positive side futhi nakona ngibonanga kuphela as a negative thing ngabona as ukuthi yazini I can learn from this from that from yabo I can mold myself ngibe ile nto engiyifunayo yabo. Yeah, but it's just that phela enye into ama situation awafani. Yes. Yabo lo yabo ukuthi if you are in the moment because khumbula naye akasho ukuthi abanye abantu it's not that ukuthi ngoba nakho baba akekho then ngizokwenza lokho. Khona into ethola ukuthi yabo if you are in now you are in this moment baba wakho akekho you've got friends. There's a lot of things that contribute behind lezi. So we've got friends. Aba friends akho azothi ayasabe sendaweni ukuthi sibuye ngo9 ngenza example. Uqala ngokubuya late. Ngenxa ukuthi akekho umuntu ozokudiscipline ekhaya noma ukhona but akekho strong enough. Kube ukwenze lokho. Then kube khona into abazointroduce kuyona asiqala ukubhema ugwayi. Mangabe wazi ukuthi khona umuntu because you are young yabo lonto. I'm not saying ukuthi ku right. I'm trying to put another side ukuthi njengoba dekisho ukuthi akusho ukuthi mangabe engekho umzalo yedwa either ubaba noma umama you will turn up there party khona ezinye izinto sokuthi ziyama contributors kuwena njengoba uphila. It's not that is not the only reason. Then the factor because manje mangabe umuntu eyifethu shaya na ugwayi mangazi ukuthi kunobaba and ubaba uyashaya noma uyathetha ngizocabanga ukuthi mangifike ekhaya senginokugwayi sizongikhalela but makuthi ngiyakwazi ukugoqa iolidi then kulula iquality ngizoligoqa yabo no but another thing ubaba it doesn't mean ukuthi ubaba uyiphoyisa umkhwanazi manje ubaba hayena umkhwanazi ubaba is umuntu nayo noma nje ngathi so regardless ukuthi ukhona noma akekho it doesn't mean ukuthi ingane masifidi i-peer pressure esikoleni ngoba usuke ngeke esikoleni intwana isuye nabangani lapha esikoleni yabo isuye nabafana aba different age group yabo abazo influencer yabo so it's not ubaba ozowenza leyo decision leyo ukuthi ungabhemi lapho so nokugwayi I mean yeah but mina bengithi
khumbula ukuthi we're talking about abanye abantu bakusho ukuthi bengiyilinka nale yalo because abanye abantu bangena lapha beno 12 13 at that age. Remember that person is not fully developed. Yabo indlela engicabanga ngayo manje mina even saying ukube siyakwazi ukuphila sifike kule age esikuyona siphinde siqale phansi siphile. I can turn up very very well because khona izinto engizaziyo manje engangazazi ninga 15 engangazazi ninga 21. Yabo lo lento engizama ukisho ukuthi umuntu ona 12 they don't think like how we think. Umuntu ona 21 doesn't think like umuntu ona 12. Buying Bob is not there, but ukwazi ukuthi khona umuntu ozokureprimanda. It just ilento lengeke ithi mina iyadelay. Abanye abantu they end khona abantu ababhemayo manje who are have got their own businesses. Uthola ukuthi ukubhema nakukodwa mhlawumbe it doesn't make ukuthi impilo yakhe izoya bad. But abanye abantu it's a start. It's lento lena angazi ukuthi ngizoyibiza kanjani but uqala wenza into eyodwa then from ukubhema mhlawumbe omunye usengene ema drugsini from ama drugs usengene alcoholini then from alcohol ukuthi befunda akasakwazi ukuconcentrate esikoleni then igcina impilo yakhe iphuma kanjalo ingakuthi mina there's a lot of factors but lento bangabe kukhona uba ngeke ifanele sona ngesonto ngenza example ngesonto mina I make sure ukuthi izingane zami ziya esontweni hayi ngoba ukuthi isonto uzoshintsha impilo yayo kodwa lapha ama values afundisa esontweni azokwazi ukuthi adelay exposure nami khona into ngizobafundisa zona esontweni bazobafundisa ama values are right then into mhlawumbe ebengathatha decision ena 15 ngenxa ukuthi khona ayizwe kumfundisi noma umfundisi esontweni uzodelay mhlawumbe agcine enze na 21 yabona ukuthi khona izinto ayilokuzile so this is why ngithi ukuthi isiza in that aspect ngoba ngempela ekugcineni ingane there's a certain point la ozoyiguide khona there's a certain point la ozoyidedela khona but mina I think the biggest factor engeke ngiyibuke mina manje analyze it's environment environment ibalekile environment where you raise your kid regardless ukuthi uyiparent kanjani but nayi environment ibalekile ngoba for example if you take a bad person ngihamba ngimfaka ku environment egood lo muntu showcase uzoshintsha naye abe good same thing I can take a good person ngimfake ku environment ebhedayo showcase lo muntu emva isikhathi is gonna change his ways so the reason why ngithi environment I mean empilweni mhlawumbe isituation yethu nje abantu abamnyama sihlala emalokishini and mhlawumbe not by choice but by ama circumstances which asikwazi afforda kwezinye indawo but mawusahlala elokishini azuthi ingane yakhe kwi high risk ukuthi influence ezinye ingane zala elokishini yabo so environment ibalekile nawe mase kuba environment yala ekhaya ukuthi ikanjani nayo le environment yala ekhaya yabo environment ezomenze igood enough ukuthi naye ngamenza abe umuntu ozoba good or nayo ihlapha unstructured yabo because kule ku percentage yezingane ezikhona right now I don't know lena ke statistically but kunezinye izingane osothi izalwa ezinye izingane because khona abantu abanezingane bese ama teenager themselves so uthi umuntu ona 18 19 usemithisile yabo lonto so mawucabanga because kusikhuluma ngobaba la sekunobaba manje oyingane yabo lonto because angazi ukuthi because besibuka lento ye absent fathers ne role yobaba how can I play a role ka baba ekubeni nami kusekhona kusafanele nginecherisheke as a child yabo lonto mawuza esikoleni vese awukayimeli lapho sa under isandla nawe somzali and we're not even looking ku financially angithi nasikhuluma nge impact psychological ukuthi yipi ke support wena ozoyinikeza lengane psychologically ekubeni nawe useyingane yabo then egcineni uma wengane uhlala lapha yana abanye bavele bazoyo mhlawumbe uthole ukuthi lefala lo uzovela iphikeke ingane manje ngoba nawe useyingane kuvele kube maningi ama dynamics anale impact lesibuka thina
ama-results azo zonke lezi zinto but ama-contributing factors maningi akhoza wonke lama-situation esikuwona. Iqiniso lelo, iqiniso. So Yeah. before ngikhohle now sibabe ngine-question ngakuthi wena as a father, especially wena unengane intombazane, I mean wena like ama-challenges obhekana naye as a father raising a daughter, like, or that father-daughter relationship, how do you balance that thing out? Ngoba I find it like isikhathi esiningi masa abantu okunalama belief uthi ayi ingane intombazane fanele kubo umama ozoyigada, ngoba as a father I believe nakhona i-guidance uyangenelela as long ingane uma kuyakho fanele ungenelele nawe ingane intombazane, hayi ingane ngoba isiphoxile kwifamily mase ukhomba umama ngesandla sonke uthi yabona le nto le kade ngikhuza ngalento ihamba ebusuku wara yabo. I think, how do you deal with that? How do you handle lawo challenges, especially as a father? I mean, I think izinto ezimbili kumina ezukey. Eyokuqala ilo yokuthi you must be an example enganeni. As much as intombazane, but kufanele ube example, yabo. Indlela engiphila ngayo mina iyona engifuna ukuthi aphile ngayo yena, yabo. That is what I'm trying to do. I'm not sure ukuthi nginga-explain kanjani. But ngiyazama ukuthi impilo ngiyiphile ngendlela yokuthi athi maye ngibuka afise nami ukuthi iyazi I want to be like my father, yabo lo. So I think that's the first thing without complicating ilokhu izinto, just be an example, yabo lo. Then eyesibili ile yokuthi i-relationship nengane ayingabe ngazuthi i-father and the daughter relationship, yabo. So thina sasikhula ukuthi bawubiza ubaba ngegama, it would be big thing. Mawubiza yabo manje lama 2K lawa abizana ngo bro, ukafika kumina athi hey bro, yabo lo. I don't feel offended because that's how she talks. So kumina as much as ngubaba wakhe, but kunaleyo nto yokuthi I'm also her friend, yabo lo. Kulula ukuthi asho noma yini kumina, kulula ukuthi akhulume noma yini kumina, nami kulula ukuthi ngibuze noma yini kufanele ngiyibu. So relationship is not tense. So ngiyayeka nje akhulume ukafike la azoventa ngezinto zasesikoleni. Kwesinye isikhathi ngibona ukuthi okay, lena mina as a father kwesinye isikhathi it's not sensitive. Uzosho into mhlawumbe azocomplaina ngothisha. Hayi uthisha ufike wenza ukuthi namhlanje wenza ukuthi ngiyabona mina ukuthi according to me as an elder uthisha ube right, but she's venting, yabo. So I won't quickly say hey but you are wrong, yabo, because ngifuna ukuthi ngimcreate leso space ukuthi uma ngabe nenkinga anganqeni ukuza kumina, uzomlalela nje aventa then mangabe isikhathi esi right na isedlulile kuleyo moment bese ngisho ukuthi mhlambe hayi yazi ukuthi mhlambe uthisha was trying to do this by doing that, or was trying to do this by saying that, ngoba uzobuya athi mhlawumbe uthisha uqhamuke wathi yabo lo. So i-relationship is not that, ngoba kwesinye isikhathi ingane ithini esiyivalelayo ngokuthi uvele ube strict kakhulu, okay, you don't talk back to umuntu omdala lezi ingane zama. And remember another thing that I want to teach her, thina singafundiswanga before, ukuthi thina we're so scared to speak out. Umuntu uzosho into ongayifuni kuwena, then you scared. So mayefika ethi and confrontation nomuntu ukuthi kanje wayesangitshela nami sekuyizone ngizomyeka angitshela then mangabe sengibona ukuthi use right naye and use calm, then ngoba i-trust ibuildeka lapho from the early age ukuthi ngoba there's this auntie I think ngibele naye I think last week engitshela ngokuthi ingane yakhe intombazane inengane nalo mfethu is not supportive, yabo, and all that, but manje yabo useshayeka umhlaba usefuna ukubuya manje use yabo impilo naye ayisekho right manje. Uthi lo mama le ntombazane isingitshela esinye story engakazi ngitshele sona ukuthi le yangane esibili kahle ayiphuphumanga, lo mfana wangikhahlela wangishaya, yabo, yayazi lo nto yaphuma ingane, yabo. So izinto ezikanjalo ukuthi if you don't create that trust, ingane izobona ngathi uzongijaja noma ngijela, ingabisaba open kuwena, because
but khona into engiyithandile oyishilo le ukuthi uyayimodela into oyenzayo yabo, like uba i role model kwingane, you lead by example. Ngiyayithanda leyo nto ngoba most ama parents ingane iyabona ukuthi umzali wami akayona i-hypocrite yabo. Ngoba isikhathi esiningi ingane khona umzali uzothi ingane ungantshontshe yazo, kodwa kuyaba ubaba emsebenzini ubuya nama toilet paper wathathe lapha emsebenzini athi hayi ntomlungu bese ubuya nezinto lapha. Ngicela ukutshela le story. Omunye isisi sisebenza naye. Uthi ubaba wakhe Wathi ubaba wakhe noma wakhe, ne? Okay. Then usevisitha ubaba wakhe. Yena from time to time, yabo ngalozo khathi lezo. Then uthi ubaba wakhe wayedlala ngamantombazane. Uthi it was said, yabo uthi ngithi mina ezinye izinto you need to lead by example, because you might think ukuthi mangithi mina I model izinto, uthi how do I model izinto ekubeni ngiwumuntu wesilisa then raising girls, yabo lo. But uthi lona uthi ngase ngazi ngoba uthi lo baba lo wayeba introduce futhi labo mamncane kuyena lo eseyingane ethi awuna ingane yami, yabo Hawu mamncane wakhe. uthi wethe inhlekisa uthi ekhona abantu be serious uthi baya clean endlini, uthi mina ngisho ngenhliziyo ukuthi awu baba uzobayishiya because khona kade ekhona uthi bafika bayishintshana bonke into uba introduce kumina. Cheaper United. Yes. 2 months, 3 months. Base ngidengisa ukuthi uthi labo mama labo mabefika bayimisele bayitshela ukuthi nje bona bo bazo impressa. Uthi mina ngingane already, uthi by those time she was like 18 19 usehlakaniphile useyiteenager. Siyabona so manje laba bayitshela ukuthi bona khona into abazoyithola ngokuimpressa lo baba. Uthi ngihleli ngibuka ukuthi abamazi baba lo. So khona lento eshiwa abelungu ukuthi ekuthiwa ingane entombazane as ubaba wena fanele ube first love yakhe. Yabo ngoba and ngicela mhlawumbe leyo saying ngiyayisho ngokuthiwani ukubone abantu besifazana ababroken, so they never got that fatherly love or yabo whatever, yabo so bagcina sebenikela kubantu mhlawumbe abadala, mhlawumbe abantu even noma be abusive, but because ukuvala leso sikhala lento angayitholanga yabo kubabwayo, yabo. So but another thing I think ngifuna ukuyi-add ukuthi what do you think about a stepfather nje, ukuba a step parent or ukuba a step dad? What do you think? Ngoba ngiyangibona a lot of people struggle with leyo nto, mhlawumbe let's say uthandana no single mother, yabo, or automatically you step dad, yabo. But what do you think wena, or how can you educate abanye abantu about the topic? Ngoba I see a lot of people struggle with ukuba a stepdad or your father figure kubanya kwezingane. They're very complicated. Cause before nje kuze kube khona ingane izoqala idepende kunina nobabili. Cause njengobusho ngine girl child engikhulisayo. Then there are certain ways engiparenta ngayo mina, yabo lonto. Then mangabe sekufika wena abanye abantu, that's why ngithi mina be complicated lapho, ngisiqala lapho kunini. Uma ngabe ningavumelana ukuthi nizoparenta kanjani la, that's where the problem will start. A co-parenting, it's separated, but cha sengisho mina I'm a stepfather. Umuntu wesifazana unengane. Umuntu wesifazana ube nendlela abeparenta ngayo mina ngingayazi. Because kumbala ngimfica halfway angithi. Mhlawumbe yena ingane yakhe akayithethisi for instance. Mina ngiyathetha. But ukuthetha doesn't mean that ukuthi ngiyalwa, yabo. Indlela engenza ngaye, indlela engilokhuza ngayo noma sethi ngikhulumela phezulu, yabo lo. So ngizoma ngabe ingane yakhe yenza into le yena bese yenze yaba yinorm. Mase ngithi no, then bese yadinwa. Yabo ngisho ngithi mina izoqala la. Yabo lo. So that's why ngithi mina kuqala ukuthi kufanele nibe open nobabili ukuthi okay, how are we treating these kids? Ngisho kuthiwa nezingane nobabili, yabo lo. Because once na align nina,
kuba simple. That's the first part. So do you say like it kungcono ukuthi mawumithana nomuntu osenengane, let's say ingane kumele mhlambe ibe ncane, mhlambe ibe at a certain age? No, noma ngaba ngakanani. It's nini because ingane mangabe sihlangana ingane because I will assume ukuthi mayinengane mina ngithandana naye ingane izobe ingane umuntu ozoba mncane kunami vele noma wathi wamdala ka mhlawumbe una 18 mhlawumbe kodwa mawukuthi nami futhi bengingaba nengane na 18 mawuthi ngijolana lo muntu yabona so ingane leyo so thina kufanele sivumelane ukuthi ingane mangabe kwenziwa umthetho mangabe ngifike ngishaya umthetho mina ngithi ukuthi akwenziwe nayo kufanele afika ngisupport yabo lo because iyonakala ingafi leyo nto engiyishoyo ukuthi ithine soqala ngoba mangabe ngizofika ithi hey musukubeka gezi zitsha after uqeda ukudla yena athi hayi mayigezi sitsha ngizogezela ngenxa mhlawumbe bejwayele ukuyigeza akithi yabo manje ingane izoqala manje ibone ngathi uthi mina yabo lo ningathi mina kubalekile ukuthi ialignment iqale kunina noba u2 when it comes to ingane ukuthi nizosebenza kanjani because manje once ngaba open ngaleyo nto izoqala ke manje igap ivuleke. But do you think it's important ukube stepfather? Or ngoba we can't say it's important. No yazi ngoba phezu kunabantu emalokishini ke kuphi nakuphi abaqala ukuyinyeza ngokuthi umuntu uyi stepfather or abanqina society ukuthi uzothini yangijaja even nasedladleni mawuthi ngizoletha umuntu onengane yabo I mean sometimes nalento ngizosaba ukuthi bazongijaja ekhaya yabo so that's why engifuna ukwazi ngoba phela ekugcineni if ingane inganawo ubaba then when as a stepfather or as a stepdad uzoyinika ichance angithi uzovala leyo void leyo uzoyinika experience adinge isayithola elsewhere so I think when we bona ibalekile noma it's no but let's talk ukuthi mina I can't say ukuthi ibalekile because khumbula ukuthi you don't just say I want to be a stepfather ingathi mina iqala kuthini into verse we plan into eqalayo la iqala kuthina uma ngabe ukuthi ngihlangana nomuntu ngiyamthanda umama waleyo ngane that's where it starts so mina iqala la kuthina once ngabona ukuthi ngiyamthanda lo muntu unengane makanayo that's the first this is the starting point. Sekufanele uyithatheke naye yabo ingakuthi mina I can't just say ukuthi ubaleke ube stepfather uma ngabe ukuthi sesesebenza kanjalo sekuficile ukuthi okay nangu umuntu unengane I'm in love with them yes then you automatically assume that role yabo because noma uthi ingane ubaba wayo ukhona uyaphila uyayisupport or uyayithatha hambe na uyi stepfather because unengane mayifika izobona uma wayo uzofica wena uyi stepfather yabo lo there is a role ozoyidlala either it's a full time role noma it's a short term role bakuthi ubaba wayo mhlambe ihlala naye noma iyamvakashela but khona irole ozoyidlala that is where now ke i-discussion ekumele iqale khona ukuthi okay how do we do this parenting of this child yabo lo nto so kubalekile ukuthi vele uma ngabe ukuthi umuntu because enye into esiyenza thina njengamajita wrong ukuthi mina mangabe nginengane ngithanda nomuntu wesifazane ngizo expect ukuthi ayithathe ingane ayithande njengeyami kodwa uma ngabe umuntu wesifazane enengane ngizothi ayihambi yokumalume abantu abaningi bayithanda le nto hayi ayihambi kubo kwayo ingane iyaboza wena and use-separator umama from ingane yabo which I think it's hard yabo it's different from ingane ibond ye biological father nengane then stepdad nengane I think ku stepdad ukuthi we have to build fanele sazane mina na fanele sibuild lento yabo unlike my biological father you can't just assume my stepfather but as a biological father ngisho kuthiwa bengi absent for 2 years or 3 years but as soon as I come back naturally nje iyazi intwana inangu baba wami yabo ingihake ingijabulele so into yethu isihlanganiswe igazi kahle but as a step parent you can't just assume ukuthi hayi le ntwana fanele ngithande without ukubuilder intwana nayo izo actor ngifani mhlawumbe izo actor like sengaba ngcono different from wena ngoba phela ayikwazi u stranger sengaba ngcono mangabe ukuthi ingane ufike ivele incane yabo iphule ingakho kade ngibuza ukuthi
ku-appropriate yini ukuthi ingane mawufika isancane ngalendlela ukuthi That's why okay, ukuthi iyakwazi ilokhu ukukhanda leyo ingane khona. it's number 2. Yabo that's why ngisho ingane mina didn't want to determine ingane age nani because number 2. Number 1 yilo muntu ojola naye. Do you love this person? Yes. Do you think this person is the right person that you want to spend your life with them forever? Then you make a plan about ingane. So you can't say ngifuna mangabe ngizoba nomuntu onengane less than 1 year noma engakanani yabo. Because sokwenza ukuthi umuntu umitha wonke ama qualities owafunayo kumuntu wesifazane as a man. But unengane ena 13. But into oyishoyo wena uthi ufuna umuntu onengane ena 9 months. Akuthi abona ukuthi ilahle kapi. That's why mina iqala la umthenini wena lo muntu osukujola naye in the first place. Does she meet what you want from a woman? Then if she meets that, then you play you work around with how do you do this parenting yengane sobe ikhona. But ukubona futhi another thing ukuthi umuntu wesifazane mayinengane obviously ingane yakhe comes first njengoba ubona ukuthi ingane iza ka second on your side, but on her side ingane yakhe comes first. Then you. No, but remember, I understand. Angisho ukuthi mina ingane is a second. Wena ufikela for a relationship. Yes. Ingane okay ikhona naye. Yes. So into naye versus iphathi empilo yakhe. Yeah. But ukhumbula ukuthi omunye umuntu wesifazane uzobeka ingane yakhe phambili. Wena mawunengane uthandana nomuntu wesifazane, ubani uzofika kuqala ingane nalomuntu wesifazane? That's the thing. Akukho wrong lokho ingakho sithi thina akumele umuntu wesifazane uma ngabe ukuthi semasivume umhlukanise nengane yakhe. Yabo lona. Because mangabe singavuma sithi akana ubaba wengane akekho kubo akekho umuntu who can take care of this child. Yabo akumele wena uthi hayi angifuni ukuhlala nalengane because ngesikhathi wenza njalo i-concentration yakhe ngisho mawuthi ayisithi mhlawumbe uyakuthanda ngempela uyayenza iplan uyoyibeka somewhere ingane ko anti abathile noma kubani but let's say something uyamshada ke but if ngeke uyithole i-full attention yakhe because uzosihleli naye la uzokancane ka anti sakubona noma worry ukuthi ingane yakula yabo lo muntu ukuthi akekho la ingabe mangabe ukuthi kodwa unendawo la khona ehleli khona ingane nawe happy it's fine. But mangabe ukuthi but if visit izohlezi ikho yeah but it's fine because nizobe nivumelene naye and akekho under pressure and it's not ukuthi wena umfusile yabo lo kodwa ngifana nami mawuthi ngihleli nomuntu manje nginengane uma akanayo inkingi yokuhlala naye ngayithatha ngiyohlalisa kama but I know ukuthi anytime ngayiletha la kunomehluko uma ngazi ukuthi ngisho noma kuthi ingane yami ihlala igule lapha yana sekufanele and now uzogcina impacted because mangabe khulelwe ingane ebusuku wena ufanele uhambe naye you can't say futhi akayiboneli because umuntu wakhe yabo lo so that's why kade ngithi mina mina ingane yami izozaqala nomuntu wesifazane akukho wrong lokho it's nature because lengane yakhe but sorry but ukuphulula but into point that ngizama uyiveza ukuthi naku kube i step further it's another thing okunika umntwana i-chance ukuthi experience impilo yes to the fullest yabo yeah mfethu hayi ngeke asivale sesikhulume kakhulu mfethu no sizobuya next week ngeke kusho ukuthi episode yokuqala le buka sesiye deep kanjani yeah no sizobuya next week mfethu sizoqhubeka ne show yethu sibone ukuthi ihamba kanjani but it was fun ne mfethu kamnandi awusasabi manje no mfethu yabo it was the first time but I think ICC breakekile but I'm learning now I'm learning I'm also sharing my insights ladies and gentlemen, boys and girls, kings and queens, thank you for watching Kings Unplugged.